Ngibingelele ke bonke abasha enzamba namhlanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. John 15 verse 9. Ngicela ungifundele ngikuve. Njengalokho baba enithandile nami bazalwane ngithandile. Funda hlalani othandweni lwami. Qala phansi ojakeni. Njengalokho ubaba engithandile nami nginithandile. Nami ngithandile. Yenzenjani? Qhubeka. Hlalani othandweni lwami. Hlalani othandweni lwami. Baswelekile abantu abasha abazohlala othandweni kaNkulunkulu. Beme ngithi inyawo labanye othandweni kaNkulunkulu abahleki. Hey, hlala. Bazalwane ngiphele isitulo naso eza naso uNkulunkulu wasezulwini ufuna abantu abasha abazohlala, hayi beme ngezinyawo, abazohlala. Bahlala kuye. Ungahlala esontweni, ungahlala emakhorasini, ungahlala emalini, ungahlala edunyisweni, uhlala kuJesu. Thina sithandazela ivangeli lihambe. Thina sithandazela ivangeli lihambe. Hamba vange hamba vange hlala. Hayi hlala muntu omshamane. Engasho nje ngithi uma kuyintombazana ngithi ntombazana hlala ngentombi kuphela kuJesu. Hlala. Abanye baqosheme, abanye beme ngetinyawo, abanye bavaliswa ngehlanye. Uma ngabafana bavalaliswa ngehlanye, buka intombazana abahlethi ni hlala. uNkulunkulu ufuna abantu abasha abazohlala. Hamba vangeli, hamba vangeli. Thina sithandazela ivangeli lihambe. Thina sithandazela ivangeli lihambe. Hamba vangeli, hamba vangeli. Sela abantu abazohlala kuJesu
bahlale uthandwe kaNkulunkulu, bahlale ilizwe ligule kangaka, bahlale bana abasha behle benyuka bendinda behuliswa nguSathane, ahlale yena. Beshada ngapha nangapha, ahlale yena. Beshintsha imisebenzi befuna imisebenzi engcono, ahlale yena. Sibanyoni, uyangizwa yini? Izaphi? Ushena isikhathi sakho ni? Ngithini? Awuchazele indaba manje. Bazalwane, uma khona into lelikhambi lomhlaba, lalomhlaba ogulako, lo mhlaba bazalwane dinga abantu abawuhlala kuJesu, bahlale othandweni lakhe. Noma umhlaba unyakaza ngaphandle, abasha behla benyuka, bafuna injabulo, bafuna ukuthula, bafuna impumelelo, bafuna imishado, kodwa hlale kuJesu. Ngoba uthi uJesu igatsha ngeke lathela ithelo ngokwalo kuphela, uma lenza njani ke lihlale emvinini, ngoba kunamandla ekuhlaleni kuJesu, kunokuphila nempumelelo, nezinto ziyenzeka uma umuntu ahlala kuJesu. Izinto ziyenzeka bazalwane ngokuhlala nje kuJesu. Sithi noma zivuka iphepho zibashaya ngaphandle, kodwa ubusisiwe umuntu ohlele enkosini, ohlele othandweni layo, ongatatazeliswa izimo na izinto ezenzeka ngaphandle, kodwa ahlale enkosini. Uthi kuJesu uBaba uNkulunkulu uyakhazimuliswa ngalokho ukuthi nihlale kimi, nangalokho bese nithela ithelo, bese umhlaba noma uduke kangakanani seniphenduka nibe ikhambi ngoba nihlele enkosini. Yebo bazalwane, kudingeka abantu abayohlala kuJesu. Awukuyawuthi noma kwenzekani kodwa benze njani bazalwane? Oh haleluya, bahlale enkosini. Ngoba abaningi bazalwane baxosheme. That's why kuba easy izimo nazimchukuluza, zimenza njani ke asuke enkosini ngoba akakahlali. Oh ngiyakhumbula kuqala sasithi nasifika ekhaya sifike sihlale kanje, bathi bakulelo khaya sibanyolihlala phasi, uthi no angihleli ngiyadlula, angihleli ngenza njani na, kodwa mzukwane ufikile bese ufike wenza njani bazalwane? So uyabona senje uthi nenkomishi yetiya yize ngobe angihambi ngenzenja yilento bazalwane ethi nayenziwe isukumisa uNkulunkulu ezulwini. And bazalwane nake wasukuma ngobe akamsukumeli nje umuntu, kodwa nake wasukuma. Kunezinto aqhamuka nazo ezingama benefit atholwa yilabo abahlele enkosini. Yebazalwane sibizele ekuhlaleni enkosini. Hayi bazalwane, simenza abe ikhaya lethu, simenza abe indawo yethu, sihlale kuye. Futhi uthi umhlabeleli hlala ungasuki kuye. God bless you.
Haleluya bazalwane. Isinqumo nami bathandekayo engisithathayo enhlizweni yami esivukayo uma kusakhulunywa ngalokuhlala kuJesu. Ngibuka ukuthi bazalwane angibizelwanga ekuthenini ngihlale ngoba kumnandi kuphela. Kodwa ngihlala ngiyezwa ukuthi kunzima kuyashisa. Jesu ufuna abantu ayobabona behleli nangeinyembezi ngihlale ngingasuki ngihlale kuye noma kuvela inhlanhla ngihlale kuJesu noma kuvela kubi ngingashintshi ngihlale ngoba Jesu ungilindele ekuhlaleni kuye. Haleluya. Mita kishimuzela ntombazana. Bathandekayo ukuhlala kuJesu yiko okwenza ukuthi athole udumo. Udinga abantu abazomnika udumo. Ngithe emini uthu uJohane kwangathi yena ngakhula mina nginciphe ngoba ufuna adunyiswe. Pho akadunyiswa kanjani? Hlala kuye. Uzothi uma uhleli kuye yena noBaba behle bahlale phezukwa. Nomoya ingcwele. Bahlale kwakhe. Ngezulu. Uhlale kuwe. Uhlale kungasimnandi. Kodwa ngoba ufuna yena akhazimule ebantwini. Amakhelwane bamuzwe uNkulunkulu ngoba wena uhleli kuye. Uhlala kuye emthandazweni, uhlale kuye ezwini, uhlale kuye uzilile, uhlale kuye enhlanganyelweni bese uyehla. Ngisho amabandla bazalwane ikhambile kuye. Hlala kuye uzombona uNkulunkulu. Nkosi esiya soute nawe. Gijima man. Awusikhehla man gijima. Hlala. Angizohlala. Hlala bakhuluma. Bakushaka. Bazonda. Hlala. Akube ngumkhuleko wakho. Nkosi siza impilo yami. Ngihlale kuwe ngoba khona ithelo. Kwabahlezi kuye bayathela ithelo. Bongathi Nkosi siza impilo yami. Ke ngihlale kuwe kuvuma. Hlale kuwe kungavumi. Hlale kuwe kumnandi. Hlale kuwe kungekho mnandi. Hlale kuwe kuneyiphepho. Hlale kuwe kukahle. Hlale kuwe bekhuluma. Hlale kuwe behleba. Kodwa ngihlale kuwe. Kuyaphumelelisa kwabahleli kuJesu. Hlala kuye kungabonakali ongathi uyakhona. Hlale kuye kwangathi akukho okwenzekayo. Uhlale noma bakuthulise ebandleni, uhlale noma bangakushayela izandla ngoba bahlezi kuye khona ithelo. Jesus. Kwangathi ungaba nalomhlabeleli uthi enqabene nguJesu ngizohlala. Moyo ingcwele sisise sisilekelele kule mihla siphila kuyo sihlala.
Angazi ukuthi ukhona lapho phansi uhlezi kuphi. Ngenzeka la uhlezi khona uzwa kuyashisa kodwa kuJesu uhlala noma kushisa. Bongaphambi ume ngeenyawo zakho uthi Nkosi ngithatha isinqumo sokuthi namhlanje ntambama ngifuna ukuhlala kuwe nabantu baze babone ngihambisa kwakho ngoba uma uhlezi kuye babona izithelo zokukholwa zokukhanya. Ume ngeenyawo zakho egameni likaJesu uthi wena Nkosi ngifuna ukuhlala kuwe. Ima ngeenyawo zakho, ima ngeenyawo zakho. Wena uthi Nkosi ngifuna ukuhlala kuwe. Angifuni ukuhlala kuna kumuntu, angifuni ukuhlala even nasesontweni lami engilithandayo, angifuni ukuhlala even nakumfundisi wami, kodwa ngifuna ukuhlala kuwe. Uhlala kuwe kube isinqumo sakho, ngoba isinqumo sakho siyaphumelelisa. Funa kuhlala. Khona amandla, khona impumelelo kwabahlezi kuye. Hallelujah. Bongasuze la ngaphambili. Ubaba kubeka isandla namhlanje. Cela ugijimela ngaphambili. Wena uthi Nkosi ngithatha lesinqumo lesi. Ngifuna ukuhlala kuwe. Ngifuna ukuzifihla kuwe. Ngifuna ukuhlala kuwe. Khona ukunqoba. La baba khanda. Arababa. Hlale kwahlaleki. Hlale. Ube mkhuleko wakho. Hallelujah. Hey, kuyashlaleka manje. Kuyashlaleka. Noma mbiyashisa, kuyashlaleka. Hlala. Nkosi yami hlala. Hlala mama wami. Hlala ntombazana yami. Hlala bashada ngapha nangapha. Hlala ngisizwa bashada ngapha nangapha. Hlala. Kurabashanda la baba. Hlalise Nkosi. Hlalise Thixo. Hlalise.
Shala ba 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 ba. Woo! Yes. Yes. Engcabene nguJesu, engcabene nguJesu. Ngizwe ngcabeni mina engcabene nguJesu, engcabeni mina moya ongcwele ngcabene nguJesu, ngcabene nguJesu. Engcabene nguJesu, ngcabene nguJesu. Ngizohlala engcabene